Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sname Seleko laphaya kwizingane zekusithembu kanye nothando nesithembu no Baba Mseleko. Lena ke ingosine no Baba Mseleko kuphela bona bobabili. Ngobani ku-social media kuyakhulunywa ukuthi usine manipulative, ungrateful, une-victim mentality, uzenza i-victim. Angiphikisani nabo bonke abasho lokho, right? But angizushintsha into engisho before ngosine ngoba ku-social media maybe 1 million people bakholelwa ukuthi usine ungrateful, umanipulative, zonke lezi zinto ezi-wrong abayishoyo kanye nalezi ezivezwa i-TV show. Into engiyibonayo usine noBaba Mseleko bayasidinga isikhathi. Lola size besilisha ekuqaleni ukuthi usine uyalidinga. Futhi noBaba Mseleko engaba khona ukuthi ezwe ukuthi usine uzizwa kanjani. Ngesikhiphe eceleni le yama wakhe ongasekho emhlabeni ibhlungu naleyo ndaba mhlambe futhi izwela kakhulu kulento eyenzeka kuyena ukuthi mhlawumbe uma wakhe bezoyithatha ngendlela ehlukile, ngicabanga kanjalo. Nayi into gaze ngifuna ukunikhumbuza yona kwabanye mhlawumbe abangazithanda nesithembu ekuqaleni makufika la usine ekhuluma khona nomamkhulu ukuthi uBaba Mseleko wenze njani. Kule episode umamkhulu ethi uyathandaza ukuthi ufuna ukubona ukuthi yini le e-wrong kwesine. Mawunakusisa into ayenzayo usine before ekhuluma nomamkhulu i-body language yakhe beyisisho vele ukuthi kunenkinga la. Inkinga ezovela into usine emsabesayo noma emthusayo. Mawuzobheka i-body language kuleya episode, angikhumbuli ukuthi episode bani, kodwa ubumbona ubuso bakhe, ubumbona ukuthi lento azoyikhuluma nomamkhulu yinto esabisayo. Umamkhulu-ke wamtshela usine ukuthi kwenzakaleni, udlwengulwe umuntu oyisihlobo sabo or umuntu asekhaya okhona egcekeni. Lento iqale ena 12 years. U-12 years usuke uku-grade 6 or grade 7. Ya, mangaphosisa ngicabanga kanjalo. U-12 years u-grade 6 or grade 7. Ekuleyo grade-ke beyenzeka lento le iphindaphindeka. Uma umamkhulu eseya kuBaba Mseleko, uBaba Mseleko unento yokuthi unendodakazi emanipulative econtrolwa ugogo no-anti omakasine omamncane omalume because bona bebenama-issues phakathi kwale mndeni you-2. uBaba Mseleko lokhu ukuthi usine uphuma ekhaya elinjani ukubeke ngaphezu kwesimo usine abhekene nayo because lo sine odlwenguliwe ubena 12. Iqala lapho-ke inkinga. Angizodlula-ke kuyona before kube ukuthi kuzanywe kangaki ukudila nalo sine obehlala ekhaya kubo eliyisihogo ena 12 enza ugrade 6 or grade 7 azi ukuthi kunomalume, ubaba omncane, ubaba omdala amlindile and lento akakwazi ukuyikhuluma 4 years kuze kufika umamkhulu ohambe wafuna ingane wayilandelela because ebona ukuthi le ngane inenkinga. As much as zihlupha kukhona into ekufanele ukuthi bayithole. Wakwazi umamkhulu ukuthepha kulelo page. Angidlulile-ke because social media badinwe ukuthi usine ubehleka kangakanani. uBaba Mseleko usine lo awathi ungenzeka ukuthi ufuna ukuhlukanisa imndeni ngalento ayikhuluma ingane na 12 because leyo ngane ebinukubezwa beyina 12. Akamkholanga usine ona 12 because uphuma ekhaya elinokuxova ngoba umndeni wakaMseleko nomndeni wakasine bekunenkinga phakathi kwabantu abadala. Usine uphakathi nendawo but lo sine ona 12 ubedinga ubaba wakhe ukuthi ayizwe kahle lento and isizwe ku-TV. Cabanga ku-TV
Angisho ukuthi u-wrong lo othi vele bekufanele ukuthi ahlolisise ukuthi lento iyiqiniso kangakanani. Ngalesi sikhathi uSneh esekhuluma nomamkhulu usemdala, kodwa lo Sneh obehlala kubo kuyisogo kumnyama ubena-12. Ayidlulile-ke lapho-ke. Sengingayisho-ke enye umanipulative, umnikeza imali. I wish bengenza izibonelo ngominister bala eSouth Africa, but kungaba into engazwakali kahle because akusiyinto enhle. Masingafaka le ndaba yemali ukuze ubone ukuthi imali ayidingi lezi zinto lezi enisuke nizisho zo-inner child. Lo mntwana ona-12 ka-grade 6 ka-grade 7 yila sengena khona i-therapist, yila sengena khona abantu abanolwazi ukuthi-ke sidlula kanjani, abe right. Simbone ukuthi yonke lento oyenzayo uyenza nje seku-clear emqondweni wakhe, mhlampe nendlela acabanga ngayo ihlukile mase esikole. Kunalento le ebizwa nge-learning disorder or learning disability, siyikhulumile makuvele umzimba okhalimala. Kunalabantwana labo thisha abazi ukuthi ama-subjects onke mhlawumbe uzothola 5 marks, athole below 20, angafiki na-30, wonke ama-grade. Lowo mntwana usuke esefukana umgudu o-right, and akusiyinto esingayenza inhlekisa because sibadala sine-understanding engcono ukuthi umzali nomzali afunisise ukuthi umntwana wakhe ubhilonga kuphi. And lokho akusho ukuthi lo mntwana akasethathi kahle ekhanda, isikole azivumelani nayo, kodwa ikhona into awu-best kuyona, khona into azoyenza imsebenzele ibe right. Kodwa esikoleni kusuke kufana nokuthi umoshelwe isikhathi because umntwana ozoqala from grade 1 aze ayofika ko-grade 9 kwaziwa ukuthi i-percentage yakhe ithini, i-pass mark yakhe ithini, okusho ukuthi lokhu akuhambisani naye. Inkinga-ke abazali abaningi abakwamukeli because babona ngathi bayadelelwa or bazohlekwa emndenini. Naye enye episode yakwenye ishow bekuhleka ukuthi ingane enye ethile iya kwi-special school. Ayikho into ehlekisa ngalokho ngoba sidaliwe sahluka, kodwa yaSneh nobaba wakhe idinga umseleku azi ukuthi uSneh uzizwa kanjani, bedlule kulelo page, futhi naye-ke uSneh ehloniphe ubaba wakhe because egcineni kwakho konke umseleku ubaba wakhe. Nakuba kulesi sikhathi wayengazi ukuthi kwenzakalani, okungaba nzima-ke ukuthi wayengaboni ukuthi kwenzakalani. Kwaba yisikhathi eside kwenzeka, kwaphinde futhi kwaba uhlobo lomndeni umakaSneh aphuma kuwona, okuyiwona owenza umseleku wathi izinto ey'khulunywa yile ngane mhlawumbe isifuna ukungiqhatha nomndeni, kanti ingane ena-12. Ingane ena-12 lekhuluma noMacele ukuthi lento iqale ngina-12, sihlala kuphi. Akimi-ke because ngikhuluma ngothando nesithembu nezingane zesithembu, sengizothi-ke abanye bayadlula, yindaba yaSneh le. Eyami ingahluka kweSneh, neyomunye i-experience ingahluka kweSneh, nomunye futhi engadlula kwi-experience enje mhlambe engayitholanga i-support, kodwa lona siyambona. Yingakho abanye beze bethi hayi engathi it's not make sure. Angisho lokho ngoba ngidelela ukuthi babuke ukuthi hawu yini akhulume kanje, uprocessa-ke imicabango ngendlela ecacile, siyobona ukuthi uyakwazi mhla sebemfunela usizo. Ngaphandle kwalokho asikwazi-ke ukubhulisha uSneh ngey'ndaba zikaMpumelelo. uMpumelelo mayekhalisa abantu bakhe kufanele kuqondwe kuMpumelelo ukuthi akayeke ukuba rude. Le yokuthi uSneh ukhalise bani, uMpumelelo from episode 1 to episode 10 odelelayo, okhuluma ngokungahloniphi. Le yaSneh noMseleku idinga uMseleku noSneh.
Bendlule futhi kulelo page ngoba guys, uSneh usho ku-TV ukuthi udlwengulwe umuntu kubo. uSneh akalithandi ikubo ngoba uyazi ukuthi isigameko, izinto ezenzeka kubo zinjani. Yabo uSneh ukuba unemali, ukuba u-right ngabe akahlali kubo. Ngabe ufana nalaba ezinye iy'ngane kuthiwa, hawu ubani wavele wasebenza waba right akasabuye ekhaya. Bayazi ukuthi kule mindeni benzani. Kuthiwa izinto ay'khulunywe njengomndeni. Ezinye izinto ay'dingi ukukhulunywa njengomndeni, mazibucayi, zidinga u-action kuphela. Kodwa lana uMseleko ukhona, uSneh ukhona. Eyamawakhe-ke akasekho-ke emhlabeni ngesiyibale-ke. uMseleko njengoba emkhathalela uSneh, kusho abantu ukuthi uyamkhathalela noMseleko uyavela futhi ukuthi umenzani. Le nto umenzelani as ubaba, le ayidingi imali. Ngisho engamncisha imali ngoba ngeke vele lale engadlile kubo. Kodwa myise la ekufanele ukuthi aye khona bephindelela futhi. Ungangitsheli ngama-episode awuthi ukuthi sabona uSneh wabaleka. Futhi ukhuluma ungakaze uye nalapho kwi-therapist because nakhona uyuthi ulufuna usizo kodwa ubuyela emuva because le nto ozokhuluma ngayo omunye ufisa ukuyidlulisa. Manje kumele uqaqele amabhandishi owabophile ukuze lesilonda esikhona siphole. Angikazi ukukujikisa ukuthi-ke social media, hey uSneh umanipulative, hey uSneh uthola ubaba wakho uyithoyizi, hey uSneh unikeza u-10,000 we-allowance. uSneh udinga usizo. Mase siyanaka-ke ukudelela kwakhe. Eselutholile usizo. Bakhona abantu abaze ba-recommend-a ukuthi le ndawo abakuyo ikuphi indawo e-right, abantu abaziyo nabake bahambisa iy'ngane zasizakala. Eyesikole akusina sonke esidalela ukuthi sizoya ko-grade 7, grade 12. Zikhona ezinye iy'ndawo ey'siza laba abangavunywa isikole and ayihlekisi leyo nto leyo. Bye.